Ngibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela phansi kohlelo lethu ungigwazela. Babukele emakhaya, ngibingeleleyana-ke ingwe edla ezinye ingwe. Babukeli namhlanje-ke sibhalele usisi la wathi ucela simsize siyomfunisa imali kumngani wakhe asole ngazi ukuthi badlala ngayo benesoka lakhe. Babukeli niyazi ukuthi nani angile ngamaningi anginayo amaningi. Ake sinikeleni khona. Before sinikeleni khona babukeli, ngicela ningakhohlwa-ke ukuthi ni-subscribe niphinde ni-like babukeli. Babukeli, khona into engazi ukuthi ayingiphi ukuthula le yokuthi ama-like ami hayi kona ngazi ukuthi kunokuthi anyuke ashona phansi. Bengicela-ke lapha ekhaya noma lapha emsebenzini noma uqeda nje ukubuka uke nje ucofe u-like. Ngibonge. Anginibingelele babukeli, igama lami nguNthabiseng Mokoena. Njengoba kade nginenkinga ngabhalela lolu hlelo ukuthi lingisize ukuthi ngihambe ngiyolanda imali yami kumngani wami owathi kumina uzongifaka emsebenzini, ekugcineni wangasangifaka emsebenzini. Sizohamba njengamanje sekhona kuye, asazi ukuthi soyithola imali noma sofika enjani because uyadelela nama-calls ami bengasawabambi, but-ke cause ishow ngiyayithemba. Ya, ngiyabonga. Ikhona la sisi. Hayi, ya ikhona la mpela futhi umnyango uvuliwe, ngiyathemba ukuthi somthola. Awu. Woo! Qonqo. Ya, Qo. Nomalanga. Cela ukungena. Singangena ma. Hayibo. Hawu. Ungabe sanobuza abantu uma bengena ukuthi ningena niyaphi. Size kuwena sisi. Unjani? Hayibo. Akusekwaba njani la ekhaya umuntu mengena usengibuza ukuthi nje kwenzakalani? Unjani sisi? Hey. Izwi lakho ngathi ukhulumela phansi kakhulu sisi wami. Esicela ukuthi usinyusele izwi kancane. Sisi, angazi ukuthi uzo. Uyena uNomalanga lo kade ngimchazela ngaye. Okay. Ngaye umngani wami uyangazi naye. Sisi unjani? Ngiyaphila. Uyamazi sisi? Ngiyamazi. Hey sisi besicela ngazi ukuthi ingane mhlambe khona ngoba size kuwena sifuna ukuthi kuphazamiseke ingane. Mhlambe ingane mhlambe khona la ongayibeka khona noma mhlambe uyinike umngane mhlambe somewhere. Kodwa nje size kuwena. Hayi kabi. Siyacela. Hayi relax sis. Kokumo. Tetele. Bona namhlanje ngifuna ukuphuma nayo, ngifuna ukuphuma nayo imali yami. Hayi khona. Manje akasaphumi ngani? Hayibo sisi kanti kwenzakalani? Ngifuna imali yami phela mina. Hawu. Ndoda, awumqalaze lapho ukuthi kwenzakalani. Angaphumi ngewendi lo muntu lo phela laba banjalo. Ukuthi ngimtholile. Ungayitshela ukuthi ukhona lapho bafu. Akasawabambi ngisho Ukhona. Phela ungayitshela ukuthi simi kanjani usephume ngeweni. Uyabona futhi lo ukuthi engazuthi angayenza futhi leyo nto. Hayibo. Simdedelele nje. Ubi simlinde. Sancelisa. Sisi unjani? Wesisi. Bese acela ukuthi sihlale phansi singakumeli endlini yakho. Nawe sicela ukuthi uhlale phansi. Hayi kabi. Angazi ukuthi sisi. Cela ukuthi uhlale samsam la. Hawu. Yona nanti ikesi. Ngicela ukuthi uhlale ngapha ekesini wena. Mahlala eduze kwakhe ngoba manje. Indaba ngihlalise ekesini. Noma ufuna ukuhlala kusofa phela ungahlala. Hayi kulungile ngiyohlala khona le ekesini. Imali Sisi unjani? Hawu Nkosi yami. Lawe ma, msindiso olungileyo. Unjani sisi? Yeah. Okay sisi, igama lami mina ngingwenye edlezenye. Hamba mayelana nodaba la sisi. Ngithemba ukuthi usisi uyamazi. Ngihamba mayelana nodaba lakhe usibhalelile wathi ucela simsize.
ngenkinga anayo nawe. Themba ukuthi uyayazi-ke inkinga uthi usisi. Kodwa-ke hhayi awume ngiyibambe. Ngicela ukuthi kube uyena onabayo nje ngodaba. Sisi, ngicela ukuthi kube wena onabayo. Indaba okokuqala indaba ungasawabamba ama-calls ami. Manje wena usuzongitshela ukuthi anti phela eyami ifoni. Okay, sigebengu ndini. Uzonginikeza nini imali yami owangithembisa yona? Sisi, Kuthi ukhona umsebenzi. sorry sisi. Hayi kabi. Ngicela ukuthi udaba uqale usindlalele lona from ekuqaleni. Okay, besiyabangana naye because sikhule naye, sifunda ndawonye e-primary noma futhi enza ikhaftini ezu2 ngoba behlezi ephatha amazambane maye elokhuzeni esikolweni ingaze isikolo zimhleke. So besabangana aba-right naye sakhula wathola umuntu nami ngaba right. So umsebenzi bengawuthola umsebenzi khona izingane laphana kufanele ngiyiwondlo obaba bazo abawu4 abahlukene abangisupport. Lo indoda yakhe iyasebenza, isebenza kahle futhi uthi indoda yakhe manager. Athi mngani wami letha noma u1.5 ngizokufaka phela ngikukhulumele noSiphala phana ukuthi uzongena kanjani emsebenzini. Ngitshela ugogo uMakho uvela uyamazi ukuthi lo sikhule naye kanjani kodwa umasi hawu wena umngani wakho engasebenzi ngithi cha mama mhlawumbe ukuthi akanawo lama qualification emina nginawo phela umngani wami uyangicabangela uyabona leyo nto. Ngimnikezeke lo 1.5 base bengimnikeza elokhuzeni esandleni base lokhu sikhuluma ke ku WhatsApp athi uzonika bani uSiphala leyo ndoda yakhe imali 4 months wonke 4 months wonke elokhu ngilindisile lutho umsebenzi nalo 1.5 angithi angisebenzi mina imali kabani imali empeshele kagogo kokuthi uphe manje umsebenzi angithi ngikutshelile ngalo mngani wakho lo ongaqoki ukuthi hayi lo manje ufuna ukweyiphuzela imali uyamba angithi ambona namanje lalela uzonginikeza nini imali yami ngoba umsebenzi vele nami bengihlanya ukuthi unganginikeza kanjani umsebenzi ekubeni wena uhleli noma nidlile imali yami nanendoda yakho. Sisi ngicela ke sike simnike ithuba usisi ake naye abeko lakho udaba. Yini into ngizoyila utsotsi lo Sisi wazini enye into ngibona ukuthi uyabona ukuthi okay fine umsuthu lo hayi ngizomqaphaza umsuthu ungani usikaqala masipha ngwananyana kuyayibakha chelete yaka nina hayibo. Sisi njengoba umuzwa wakho usisi nje ukuthi yena uthini sicela ukuzwe lakhe iside ukuthi indaba usisi ungasifezanga isithembiso sakho kuyena. Wena uthini namayisho nje angithi ufike nawe shuthi wena wazi kangcono wena. Sisi uyabona njengoba nje ngila ngifuna ukuzozwa iside lakho mase ngizwe lakhe yena already usesikhulumile istory sakhe thina silindele ukuzwa ke manje eside lakho. Wena unesho enganani lento ayisho ukuthi mina ngathatha imali? Uyangizwa kodwa ngiyakuzwa sengibuza wena angithi wena ngoba wena ungqesa ngithi wena sekakhulu wena uzosuka lokuyena uzokutshela ukuthi mina ngithathile imali sengibuza wena ke sisi kodwa ungizwile ukuthi ngithini noma mhlambe siyagejana ukukhuluma kwami nawe. Lalela ke bhuti wami mhlambe nalento ayilukile uyiluke ngemali yami lethe imali yami wena. Okay imake masisi ngicela wehlisa umoya. Sorry sisi ngeke siyilungise lento makuwukuthi unesandla esilula. Uthi uneshosho yena uyazi kahle. Sisi asihlaleni phansi. Sonesilima Sisi ngicela uhlalele la. Hayi ungadlaleli kude hlalele mama buqamama. Sisi sesikuwena siyaxolisa ngaloko okwenzekile ngokuthi uthinteke kancane. Kahle akusiyo inhloso yethu ukuthi kube khona othintekayo. Kahle thina solungisa udaba la kahle. So sisi besalindele ukuzwa elakhe iside
ngoba siyezwa nengane ngale iyakhala. So senzela ukuthi sisheshe ukuze sikudedele ukhululeke. Cha, yazi ukusini into engicikayo. Ubengeza ingane kumina yena. Ngaphandle kwabantu bamakhamera. Ubengeza ingane kumina. Azokhuluma nami kahle, azongitshela ukuthi yena ufuna imali yakhe kanjani. Mina imali yakhe hayi ukuthi mhlawumbe ngiswele ukuthi mhlawumbe ngingamnikeza kwamanje. Ngimfonele umuntu wami ukuthi amnika imali yakhe. Hayi lokho ezongigqomela ezongilethela abantu bamakhamera. Yona into ayifunayo leyo. Cha ngithi kusho utheni uzoqola mina ngithi. Nizongiqola ngithi. Angazani nazamali mina. Kade bangikhuza wena ngawo. Angazani namali. Sisi. Uyizwile ukuthi utheni? Asike nje sibuyele emuva. Ngicela uke nizongiqola ngithi. Hayibo. Sisi kodwa uyizwile wena ukuthi utheni ekuqaleni before uze uthi sizoqola. Ngizimbuzile ukuthi ubengeza ingane kumina ngaphandle kwabantu bamakhamera. Yini ebengeze ezongitshela ukuthi ufuna imali. Kuba amafoni bowabamba benzolokhu. Nange khuluma ethi kuba amafoni. Uyasho ukudelela uyasho ukuthi ifoni yakho ukuze uyibambe. Imathula umuntu uma ungafuna ukukhuluma naye kuyenzeka ifoni uyibambe noma awuyibambe. Oh wena ungafuni ukukhuluma naye. Ngifuna ukukhuluma naye. Sisi uyamuzwa ukuthi uthini? Kuba uyazi qola ndini. Wena leyo msebenzi uyayazi. Cha phela kuyakhulunywa sisi ukuthi uyayazi noma awuyazi umsebenzi. Cha ngangimdlalisa mina. Ha hey mase. No, asihlale manje ngifuna sihlale manje naye. Imasi. Angithi ubengidlalisa. Nange sechaza phela usisethi kwakukahle Wayithathela imali yami. Ima yayibo sisi Akukhophisi lapha endlini. Ima phela. Kuthiwa lo ngoba uhleze ephupha sokuthi manje ngiphuze naye ngiyayifuna imali yami. Imali kagogo. Sisi. Ngiyacela. Sicela wehlisa umoya. Sicela ukuze sizoyisotha kahle indaba yakho. Angithi usisi useshilo ukuthi bengidlalisa. Oh bengidlalisa. Useshilo ukuthi bengidlalisa. Sisi. Njengoba umdlalisa ke wase wayithathelana imali yakhe phela ngoba ngithi uyamdlalisa. Sicela ihlale phansi hayi kabi. Imali kuleyo ndoda yakhe. Sisi. Bafu. Cela ukuthi umdedela ahlale phansi. Sisi, sicela wehlisa umoya. Ngoba manje kuzobe ngazi ukuthi usisisize la sizomhlasela. Vele ngizongihlasela. Lento esingayifuni. Sizomhlasela ungidlalisa ngemali yempesheni kagogo. Yima sisi. Sicela ukuthi usibekele kahle ukuthi njengoba nje usisathu umdlalisa ngokuthi uthathe imali yakhe. Ngangifuna ukuyothenga ubisi lengane namanapkeni. So ngangena inkinga yami isekutheni ukahle bo. Umuntu ngizokondlela ingane mina ngemali kagogo yempesheni. Uthenga umuzi. So imali ke unokuhamba sikhokhela indawo sithenga imaterial kwabo manje izinto zeningi. So ngalo ngitshela ukuthi ngizomnikeza ke imali yakhe ngimbuyisele back. Nakho ke sesiqinile izinto ezisiqinile ke nomuntu okhandayo lapha uyabiza. So isidingo sokuthi angilethe abantu bamakhamera mina bengasiboni. Okay sis. Soma sonke umsebenzi ngithembile ukuthi ngizobona. Ngiyakuzwa isitori sakho sona sithe ukuba nje. Sinjani? Sithe ukuba diphanyana kodwa ke iphutho usuke walenza la. Usuke wayuza umngani wakho ukuthi ufeze idingo zakho nendoda yakho. That is wrong. Umsuthu bathi banguthi uyislima vele. Angithi amuthi cha phela wena yena indlela naye esefila ngayo makubanda ngoba umsuthu yabo ngoba manje wena kahle uyamchaphaza ngiyabo nje mangase sibeke nje iqonde uyamchaphaza uzomtshela ukuthi ubumdlalisa sicela imali yakhe umbuyisele yona. Ngisazofundela umuntu wami nini lo muntu wakhe uzomfona ngemali ekolotile kubeni lo muntu wakhe nihlula kondla ingane niboleka kubeni ingane ubohlula ukuthi uyiboleke kahle ngoba sikhule sisizana umuzi wethu for ikusasa lengane zethu. So manje kumele akhande ngemali kasisi umuzi wenu. Si understand ukuthi asikhandanga i-point of correction nawe ke umaqa asikhandanga umuzi ngemali yakhe. Okay ukhanda ngemali yakhe. Imali yakhe yathenga amanapkeni nobisi. Okay thina ke sisike asinankinga ke ngoba ngiyakubona ngazothi
uyiqhoza impela yabo uyakwazi nokuyikhulumela. Usisi-ke into yena aseyidinga manje hayi ukuthi uyalwa nawe nani. Usisi uze ngokuthi ucela imali yakhe ibuye back. Wena usuyibeke yacaca ukuthi kahle kahle bekudlalwa. So usecela imali yakhe ke. Ngiyachaza ngithi noma mhlawumbe nawe uvuke ekseni wangayigeza igonogoni ngiyachazela ngithi imali yakhe uzoyithola. Nini ngoba ubambi lutho. Ngizamuza umuntu wakho, nizokuphumela ke la. Nizoqoqa lezi zinto zende emshinini enifike nalama bounce enamela ningiphumele la endlini. Uma ukuthi anizazi ukuthi menzothini angichaza imali yakhe ngizonikeza. Kumele ngenze njani? Into ngizokwazi ukuthi imali ngizoyithola angiphumi imali yami ngayitholanga. Kuwukuthi inkinga yakho la ila ukuthi wena inkinga yakho uyitshela wazi kakhulu yabo. Hayibo. And uyitshela ukuthi futhi usile. Hayibo. Lalela ke sisi. Thina indlela esisebenza ngayo asisebenzi ngale ndlela oyisho. Leyo ukuthi thina sizophuma. Hayi uyadlala ke lapho. Uyadlala ke. Ngeke ukubone lokho. Okwesibili usisi uyamuzwa ukuthi wathatha imali kagogo wakhe kama wakhe. Impatient. And ezama ukuthi yena wayetshela ukuthi userious. Wayengazi ukuthi uyadlala. So useyayicela ke. And namhlanje leyo mali izophuma. Ayisomethela ntambama. Cha. Sisi uyamuzwa uthini? Uthini? Uthi lalela sisi. Uzoyithola ntambama. Sambama, awusho kusonintake kube ntambama. Hayi lalela sisi yazi. Ngeke ngikwazi mina. Sisi. Uyabona nje thina sileke irelaxile engenankinga. Sobuya futhi ntambama. Sisi khuleka. Asinasikhathi sokuthi sibuye ntambama. Yabo nje Uzobe ngasekho. hayi khuleka soyihlalela la sirelax silinde kuze kushaya intambama mase ke siyahamba ke sesitholile imali. Sisi shuthi ke Sehulwa yini? cela ukuthi sirelax ke silinde indoda yakhe ibuyeke mayise silethele imali noma ngamfonela nje asinankinga. Kodwa asifuni ukuthi iphele kabuhlungu le ndaba ngoba umngani wakho yabo. Ukubethwa bekumngani wami bengazi angidesela amakhamera. Uyabona nje okokuqala lokho ubetray umngani lethu. Yabona nje nawe ukube ubuwa answer amakhola akhe nawe ubukhombisa ukuthi umngani awuzange uyenze. Wazini wena ngebetrayal. Oyenze kuyena. Uthembisa umsebenzi. Ngabe akufikanga la. And ukube ubuwa answer amakhola akhe bezokutshela ukuthi lindele into ekanje. Imali bhuti uzonginika ithuba ukuthi ngifone bengitransferele le mali yakho oyifunayo noma uzolokhu ungishumayeza ke manje ke engathi kuyoze kubuya uJesu ungithathele lo muntu wakho ungiphumele naye la. Awuthi ngithule njengothule ebona. Awuthi sithule. Awenzeke okwenza sisi. Hayibo. Umuntu ungasuyamazi. Athi umuntu uyamazi. Kunini bengikuza ngawe? Ngi-right. Hey, angikho right. Bese ngisacela ungitransfera u1.5 lapha. Sisi. Kufike lo umhluthu lo. KZN lapha. Unezithe ezinkulu. Lapha. Uvela Ngicela baze ungitransferele ukuze sizophuma nje kuleli mushumushu lalabantu. Isicefe sakhona nje usengilethele nalabo bantu labo bama TV la. Kusho sikahlahle sisobuka umhlaba wonke ke manje. Uthanda kabi vele wena kuba famous vele. Okay ngizolinda. Sharp. Sisi kwenzakalaphi ke ngemali? Hayi uzoyifaka. Hayi solinda khuleka nje sisi asinankinga. Yabo nje njengoba sirelaxile. Sirelaxile. Manje yabona ingane yami yakhala ngale ezinye nje zezinto nje ezinye. Hayi ngabe siyayizwa ingane ikhala ungazozidlala la wena. Manje ngingayenzeli ukudla ngenxa ukuthi kumele ngathindane nani. Ngiyachaza imali yenu izongena. Khuleka ungahamba okwenzela ingane. Sisi. Nayi nengane ikhala. Khuleka ungahamba enganeni. Sisi relaxele nje hamba enganeni. Shishiya phela amafoni. Cha manje mengena imali mase kumele uzongena kwi-banking app yami. Cha ngeke singene kwi-banking app. Umuntu wakhe Beka amafoni la. 2 minutes nokuthayeka 2 minutes transfer nje akuthatha isikhathi.
Beka amafoni la uhambeke. Hayi kodwa ngiyanilawula. Asikulawuli. Njengamanje nina Uma uphuma ngewindi sothini. sekusele khona ukusinisa ngiqhuma. Uma uphuma ngewindi sothini. Sengisilima lendlu sengaphuma ngamawindi mina nengane. Uma ukwazi ukuthi uwabuka amafoni amngani wakho ekufonela. Kukhomba kona lokho ukuthi waye khona isithro engazi ukuthi siyaqaqeka Wa kanjani. wena uzongixhaphaza yena kwami. Angikuxhaphazi. noma Hayi sithi ubuzele khona angikuxhaphazi hayi kabi. Hayi ungengizwa kabi. kodwa uthumela Ungabi sengiwumuntu uthole imali omubi mina. sengenile lapha. Mina ngizolungisa isimo. Salinde imali. Ngeke kwenza ukudla wengane. Hayi sisimtetele enze ukudla wengane. Sindawo vele imali singakayitholi Hayi asindawo. khuleka nje. Songena la imbobweni. Si-relaxa la sinankinga. Hayi khuleka sisi. Asiyasinda. Soyilinda le mali. Singayilinda lize lishone ilanga. Nangebeka amanzi abilayo. Sisi, ukhumbula ukuthi asilwi nawe, ungalwi nathi. Lento osuyenza manje kube ngazi uthulwa nathi. Kanti lengane yenzelayo ilokhuza kanjani angazange ngishise Hayi ngamanzi. sisi, hlala lapha kusofa nje khuleka. Ngisafuna ukuhlala nje ngisafuna ukuhlala. Hayi sisi. Ngizoyilinda ngimile le mali yami. Okay. Ngizoyilinda ngimile. Hayibo. Kahle akuliwa la. Sizozama ukulungisa isimo. Manje siswenze ngazi ukuthi siyalo. Asibi sisi. Hayibo. Tetele bafa akhuleke nje. Akhuleke. Hawu ngeke phela uzosela ngamanzi ashisayo. Hayi unengqondo kusisi. Ngisho kwami uyangiphakamela. Awuphumi ngani ngomnyango uhambe. Ngeke ngiphume imali Hawu, ingaka. kanjani? Okay, hlala phansi uthuleke. Angifuni Hayi, nawe ukuhlala, ngeke. ngifuna ukuhlala. Hayibo, hayibo. Hayibo. Hawu, kanti Futhi ngiyanizima, Silindi? ngiyazama ukuthi wesisi yazini. Wena ilula lento yakho. Silinde imali thina. Wena uthule wenza into zakho. Okay, phela ngithi imali. Hlalani phansi phela ngithula umsindo. Kanjani? Umsindo. Hayibo. Sisi, hayi. Ngazothi Ngazothi. khona ingane zasekhaya. Masisi. Ngithi ngitshela ukuthi ahlale phansi. Sisi. Ngitshela ukuthi ahlale phansi. Hey. Angithi kwami la, ngitshela ukuthi ahlale phansi. Sisi. Bafo. Itetele usisi. Sisi, ngicela urelax ikhokhe ya. Sehlele. Bafo khuleka nje itetele muphi ispace akhuleke usisi. Ya. Ngama lapha. Angiyangiphatha bo. Yazi ngiyanizima ngizibeke. Wesisa usho la bekho labafana abancane. Ungathatha abafana abancane ngenabo endlini. Hey. Yabona nje iboze bangilimazele endlu nami. Abekho abafana abancane la. Awubuzi ngani lofike naye, ngokuza mina ngihlala lapha inkinga zakho. Hayibo, mina kanjani? Kube yikwakho phela la. Hayibo. Ayikho le genge le encane le. Khululeka ubala lo. Ungasabi. Lukhona. Ungasabi. Cha phela ngeke sesiphela. Le genge le iyathanda ukuvesana ihlale kumuntu. Mayisifika endlini siyasabalala igcwale endlu yami la. Uthe ngathi ngingena emaphaketheni akhe ifike idonsa yonke into onayo. Sifuna imali sisi abantu, sifuna imali into esizele la nemali. Manje nje ukhuluma izinto eziningi. Yabona indlela enisho ngayo nifuna imali. Okay phela, ifuneni ngenani zonke indawo ke manje nicingeke le mali ngalamakhopi. Nizophuma la. Nizophuma la. Masisi. Uzongithathela umuntu wakho uhambe naye. Masisi. Ukhumbule ukuthi la asizile ngolaka and la asizile ngokuthi kuliwe. Sizama ukuthi silungise isimo. Nilungisa isimo ngamakhamera? Hayi amakamera kokwenza ukuthi sibe sure ukuthi sifikile la kuwena. Hayi kabi. Hayi nawe unesicefeko lokho ngivimba ngenze njani? Ngayifunza ingane, ngifundza wena. Kodwa ingane ayikho ngapha, ingane ingale. Hayi Jehova mwenye. Kahle yini lolo? Hayi ngitetele sisoza ngapha muphi space azohlala kahle empedeni ngapha. Cela nali cash. Kwakhona ukuhlala buka nemithini
ngiyele lingijabulele nelokhuza nebhlukwe lami. Ngabazi ukuthi ngenza kanjani. Ngempela ngidlala ukuthi buka. Hayi cha. Ngcothi idaba ijini yonke. Hello sisi omncane. Hello wena mama. Akho isigebengu. Qola lo mama mntanami. Hlahlala uyomkhuzi njalo. Ayisona phela uyadlala, uthathe imali zabantu uyadlala. Hayi sisikhululeka nje uyabona njengoba Ngena nini yona nale mali engazuthi nesikhathi imali. Sengifuna ukuphuma phela mina la. isikhathi sisi naso isona nje engazi ukuthi sizoba inkinga la kuthina. Kodwa ke ngoba uthe asilinde. Solinda thina sabantu bomkhuleko sihlala emthandazweni. Hayi nesikhathi kodwa Hayi khululeka sisi. Yabo nje la kuthina. Hawu. Ingamfunzi lengane ifane Uhlanganaphi? Moya engcwele. benzofuna imali noma benzokhuluma into bengahlekene nazo. Hayi cha sengiyayidabukela Jehova. Ngiyabuza phela wasuthula manje uphefumula. Ayisadeka umnandi lokho ukhuluma ufuna imali. Yazi Nizofuna imali noma benzokhuluma into engahlekene nazo. wesisi. Wena engazi ukuthi mhlambe awumboni umuntu okhulumayo mina ngithulela. Ufike nawe angithi wena uqhoziyasi wena uhamba phambili. Nawe usanithela. Ayibo bengizothatha lenga lakho ngihlaphaze phansi. Yazi into kuyigwala lelokuba igwala lento oyiphethe. Engakho ngize ngabani ngakho ngize Yazi inkinga yakho. Ufuna imali yami Yazi inkinga yakho ubone ngazi ukuthi la sizodlala. Ngithi uthe kuyadlalwa vele yonke into ukudlalwa nje umdlalo. Cha ngiyakubuka usuzuthi uyitshela ukuthi abangani bakho. Yazi ukuthi kanti lento izophela kabuhlungu usithatha ngale ndlela osithatha ngayo. Ngiyakubuka nje wena uyitshela ukuthi umdlalo. Izophela kabuhlungu kodwa lento. Nenza ngathi umdlalo. Okay. Yonke into wena ukudlala nje umdlalo. Lalela ke sesiyakuqalela ke manje isikhathi. Awuthi simo. From manje sesikupha u15 minutes ukuthi imali ingene. Awufonele naye lo Nosikhotheni wakhe ngabe uyokhothuza abanike ke. awufonele naye ubaby daddy loyo wengane. Khuleka ngisokulinda iqedwe kuyifunza ingane Manje usho kanjani ukuthi angifone iphone? asikho seRussian. Afunza ingane sisi asinankinga. Futhi usafunza ingane lithengwe ngemali yabani lelo business. Hey Jesus. Abuqolwe bani? Akasemuhluna nawe ngiyasho ungalingi ufunza umama wakho wena. Hayi cha. Kodwa noma ngijoba ukuthi nje ngibophe injama. Kodwa inja iyakhonkotha ifuna ithambo phela. Thambo Lelo lami. walithatha. Iyadinga. Yabo nje ukube uyinika ithambo layo ngaba ayikhonkotha. Nkosi yami. Ungangibuki kanjalo phela mina. Asisikhuleka tetela ubhinje noma ngakubuka zathi kuyafana nje. Le mali uzoyikhipha namhlanje. Njengoba engaqoki kanje. Ayikho inkinga kodwa nje le mali yena uzizwe uzoyikhipha. Ethanda engathandi. Manje mothi uzokhipha uma nginawo ngizothatha. Sobona iplan ukuthi senza kanjani kodwa ukuthi Ukudayisekayo nje. sothatha okuthathekayo. Ukudayisekayo. Sizolutha makuwukuthi ayiphumi. Sifuna nje sikutshele ucacele ukuthi sizolutha makuthi imali kasisi ayiphumi. Ingane emfanele ikhaya hayi cha nesafokhetha ngenkulumo zenu.
Ube nawe uyiphethe kahle nje ngabe nganena inkinga uhamba uqola abantu. Hayi Jesu. Ngambona ngisho noma bengenalutho uyofika lapha nathi ucela ukubonela amazambane afike lapha asucelana afike lapha asucelana athi afike lapha ucelana ngimnikeza indoda isadlala ngayo. Amvulela ispace emfethu akwazi ukuhamba nina. Bakhona labantu abafuna ukuhamba. Bathi bafuna imali yakhe nje phela le mali lesi isikhathi sisesileqaleni sithenga izinto zengane ngoba phela wakha ngithi imali ongenile ukuthi sithenge lezi zinto. Kade Uyibeke la phambili wakha. Hey 500 ngisenzani ngo500 ngiyalifuna Hayi sisi. Qala uthi enye uzoyifaka maphela inyanga. Sisi. Hayi kabi. Hayi ukuthi mhlambe. Hayi kabi. Siyacela ukuthi usiphe wona 500 loyo. Bese leli 1000 elinye lisele. Kuleka sobe sisiyalutha something yabo. Hayi ke makunjalo. Phela faka yona le khona. Leli thina liyabiza singalithatha ngalo. Hayi singayithathi into ezengane. Asithathe. Phela uyasho nje ukuthi le mali yami ube yothengela lengane yakhe izinto hayibo. Hayi sisi kodwa okufaka ingane ngicela 6. Angithi la ufaka ingane ngesikhathi eboleka imali yami. Wesisi. Sicela ke uzame ukuthi usisi umnike 500 wakhe. Oh no. Uyayazi inamba yami mawukuthi awuyidilithanga uzoyisenda kuyona. Mele ube sure ukuthi ingenile yini lapho. Hayi ngizobheka i-app nayo nendaba ye-message. Uzovela mhlambe alokhuzi. Ngizobheka ilokhuzi. I-app ngiya ku-app yami straight not message angawubhala nje u-message. Iyona le? Nayo ke. Imalini? 500 kodwa phela nama-charges ke akasawafakile ke sufana nokuthi u4 bani loyo. Okay sis. Manje uthini-ke ngemali kasisi enye le 1000 le 10? Ngiyachaza nje ukuthi imali uzoyifaka yonke maphela inyanga. Okay. Iphakathi nenyanga. Okay sisi hayi kabi. Hayi ukuthi mhlambe senza kanjani. Kodwa inkinga nansi. Usisi 1000 elisele uyalidinga. So njengoba eseze wafunela thina nje sekuyaphoqa ukuthi besicela bantu usithathele ingane isibele yona ngale kuze sizoqhubeka sikhulumeni.
akusenani kwamuntu 500 wakhe utholile ngoba nje kube amikho la hayi bengizohle kuyayi phasi into engithusayo manje ukuthi nenamba yami usanayo. Okay sisi, cela ukubuza ke mina-ke ngiyibuzela manje. Sisi, yonke into esizoyenza manje sizoyenza ngoba isinqumo sithathwa wena, umnikazi wemali. Udecide ukuthi senze njani njengoba ethi yena uzokunika amantende. Ishow yalokho yokuthi amantende izothi ifika imali yakho uma usuyayithola. Angisafuna ukuthi ukungihlanganisa naye buka nje bathi yabiza le wash. Sisi, kuzomela ukuthi kube khona-ke izinto usisi ayibambayo zakho. Ngiyacabanga nalesi Ukuze izokugqugquzela ukuthini kumele ubuyise imali yakhe. Akakuliwa nawe. ya ufuna lokho phela buka nje Yabo. nje into abazazi amahele khona agcwele. Sisi, tetele gazi. Ya, Sisi, uyayizwa kodwa into yethu. Ngithemba ukuthi ifoni eyodwa la izoli lokhunja leli 1000 leli la sisi. Indoda yami iyami. Unayo futhi enye kanti kade umfonela kephi? Ngale Usho ukuthi amafoni mama mathathu ke. Manje-ke sicela-ke ukuthi usiboleke yodwa. Asifuni kube ngazi ukuthi mhlambe sizokuhlukumeza. Sisakhuluma kahle nawe ukuthi sicele yodwa ifoni. Uyibambise usisi. Angithi uneshow ukuthi vele imantende siseduzane. Sicela-ke unike usisi leyo foni. Vele nje kuzobe sekumantende. Kuzobe sekuphelise. Hayi kodwa uyalawulana, uyaphathana. Uyabona wena? Yeyi ungangikhombi. Uyabona wena? Ungalingi ungikhombe. Kuyokusiza ukuthi ungaphinde. Ngeke Ungaphinde ngizophinde ulibeke la nalabo bantu bakho laba abayifuna. Sicela umnikeke ifoni. Singaze siyithathele. Nangalingi uye ekhaya. Angiphumi. Phumani. Manje lalela njengoba usisijikijela ngefoni nje. Out. Sengisuleme nikufuna ngithi out. Asambeni sisasa. Wena Miyeke. Skabereka sentombazana. Bafa sambe miyeke. Aha. Miyeke. Lo dodi lo uhambe kubaqole futhi nabanye. Sezovuka ngofufunyane late. Sambeni. Igama lami nguPulani. Ngithanda ukubonga ngempela uhlelo lingisize kakhulu babukeli. Mawukuthi nani nineyinkinga na-iPhone no 500 ungenile bengisa umngani wami lona wangiqola but into engisabayo ukuthi angalingi mhlawumbe azongilandelela athi mhlawumbe ufuna ifoni nani bengicanga ukuthi mhlawumbe ngiye emaphoyiseni noma ngenze njani because nimbonile usisi ukuthi uyisikhotheni ngempela uyisikhotheni yena. Angibonge kakhulu sengathi ningasiza nabanye.